emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngingakabingeleli-ke aqale ngokuxolisa sibe busy kakhulu njengayakabili ejobheni kusetshenzwa kuqoqwa izinto kufanele zibe khona uma ngingakuvulela nje iwiki sesispende kuthi namhlanje kuphela ngenxa yeli phasika more than 100,000. So indlela-ke besixakeke ngayo xolise kodwa lokho khona-ke isizathu kufanele sisebenzise late kufanele kuqalwe ngo-4 siqale-ke u-4 esedlulile siyaxolisa kakhulu ngoba noma ukuthi bantu bengakafiki nje kuhamba bayeka umsebenzi ningakhulu baningi abantu abathe bayeza bancane kabi nje abaninganiswa nabantu abesayo. Ngiyangixolela ngiyabonga senganibingelela ngikwazi ukunibingelela sixabene ngesidlulisa ingxabano kuqala nithi okay ngibingeleleke namba befundisa sebekhona omama befundisa ubaba nomama intombi neyinsizwa ku-Sunday school usiphathele uhlelo nensizwa yakwambiko esishayele insimbi. Ngibingelela nonke egameni lenkosi uJesu isivumo esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sibonga kakhulu ukuthi nifikile niphephile, siyathemba nabasendleleni bayeza baphephile. Mhlawumbe izinto engingazisho nje ezimbalwa ukuthi akungeni imoto namhlanje la esayithini entsha uNkulunkulu mayisipha amandla esizokwakha khona indlu yenkonzo enkulu mhlawumbe angikazi kahle mhlawumbe izoletha u-6,000 iyona-ke kuzobhakwa kuyona imoto zonke ziyakhona. Silungiselela ukuthi uma abantu beqa njengoba ngempasela edlule ayigcwele sikholelwa ukuthi-ke kusho ukuthi kuleli izoba ngaphezulu vele kuhlale la ngaphandle ezinye zezinto umuntu abeyoyilungisa ukuthola amakhebula nama-TV azohlala la ngaphandle. So-ke ingakho-ke imoto zingangeni la ngoba sifuna ukuthi kunzima ukukhuluza umuntu sicela ukhipha imoto ngoba sekufanele kuhlala abantu. Sinamukela-ke nonke siyacela ukuthi nizizwele nisekhaya ngoba kusekhaya ekhaya lethu entabeni yethu kaJehova siyabonelele. Seziningi-ke nokho iy'ndawo zikaJehova lakubonelelwa khona ngoba ama-branch angaphezulu kuka-24. So-ke yizo zonke iy'ntaba lezo kodwa-ke lesikuyona-ke sendunkulu yikho sithi-ke kusekhaya ekhaya lethu. Siyabonga kakhulu ukuthi ikhona kuyonakala ngalapho mbili. Izinto zangaseseke kwabangazazi mhlawumbe semkhombiseni khona ezila emva kwenu ngapha uma ngigombe emva kwami kusuka khona ezingapha siyakholwa ukuthi zizonenelisa ezabe sikise semva kwami bangena ngale bangena ngapha ezingapha-ke emnyango cishe isondelane uzobona nje ney'ndawo zokugeza amashawa-ke azobakhona akhona. Bese ngithi-ke ngokujwayelekile-ke nginibeke impahla la ngazo uma seniqalile emvelo seniyibekile bathi abanye cha anisinayo enye indawo engingayibeka kuyona kodwa-ke inkinga esizoba nayo ngomgqibelo konze uqala Saturday umbhabhadiso khona bazobhabhadiswa. So sishintshela khona-ke ngapho masibhabhadiswa. Angazi-ke kuyomeka kanjani themba-ke amakomiti abhekelele lezo zinto azokwazi ukuhlela kubonakala ukuthi kwenziwa kanjani. Kodwa ngoba baningi abantu abazobhabhadiswa angisenayo inamba kahle engqondweni yami ngoba abantu abazogcotshwa. Angithandi ukuthi umuntu agcotshwe engavumeli isono, agcotshwe engabhabhadisiwe, ashumayeze ame phambi kwabantu ababhabhadisiwe nabavuma isono yena engazivumeli. So-ke ngenxa yokuthi khona kufanele bagcotshwe
kudinga ukuthi ngifast forward-ke ama-appointments abo nemibhabhadiso yabo ngoba bekunesidingo esiphuthumayo. NgoLwesihlanu-ke Loliya sasibhizi-ke bevuma izono zabo. NgoMgqibelo-ke ekuseni siqala nenkonzo yomubhabhadiso. Uzoyibona-ke i-program sesiyazi itholakala ngoLwesihlanu ekuseni, kodwa sengingakusho ukuthi kusasa zonke inkonzo ziwu-4. NgoMgqibelo inkonzo ziwu-4 bese iba yodwa Sunday. So futhi ziningi mazinjalo ziwu-9, 10 ngaleya namhlanje. Mawuphuma ukuthi ulambile emphefumulweni, ayikho kusho ukuthi kunesikholokolo endleleni efuna sikhishwe ngoba ayisho ukuthi awuzwakali. Kodwa ngale kwalokho sizo-WhatsApp izwi liyintsada, izwi lizobe liningi sofuna singakwazi ukulibamba sonke. Fike ekhaya uziqale phansi lezi nkonzo uyilalele. Ongekho-ke ekhaya lezwi isidingo sokuthi angene ekhaya lezwi. Ngiyethemba uhamba umenywe osekhaya lezwi ungeneke ekhaya lezwi. Kodwa-ke soyithola ekuseni i-program. Kusasa ekuseni ngiyakutshela siqale ngo-10 ngenxa yokuthi abanye bafika ngoLwesihlanu. So siqala ngo-10 ngiphethe lami program la ngisusa ngoba ngiyicabanga ikhanda. Kuzoqala amazwi awu-7, amazwi awu-7 enkosi yethu uJesu Kristu. Kusho ukuthi-ke nihlale-ke nigade. So badumisa zama ukucabanga ukuthi labazosho amazwi awu-7 funa bathathe lena futhi lesokushiya la ihlale eziwu-7 ngaphambili. Sika-8 esaba ngiyofika sengiphethe namaphepha-ke ukuthi-ke bahlale bangabi nankinga. Ngithemba uzokhumbula mwenza abazosho amazwi awu-7 abawu-7 sibavulele indlela indawo-ke la. Yini ngiyikhuluma indaba yendawo ngoba kusasa kuzogcwala. Into engijabulisayo ngalokhu kugcwala, ngiyazi ngijabuliswa yini ukuthi abantu basaba-late enkonzweni ngoba akekho ofuna ukuhlala ngaphandle abuke kwi-TV. So ihlalo zizobangwa nje la, zizobangwa impela ihlalo ngoba akekho ofuna ukuhlala ngaphandle abuke i-TV. So yilonto-ke ngijabulisayo ngoba nje futhi akekho ozothi kade ngihlezi la ekuseni suku, akekho nesihlalo, akekho ozothi bengihlezi la izolo suku, cha, akekho nesihlalo. Ukhona nami sengisizwe lento phambi kwami ukuthi ohlala lapha yafuneka operate. Uma ungihlalela khona-ke kusho ukuthi uzowenza lo msebenzi engiphilayo. Mina ngedwa-ke kusho ukuthi nginesihlalo, akekho omunye unesihlalo. Asidluleke lapho. Uzothi-ke sengizishiyile iy'nkonzo sisidineke isikhathi. NgoMgqibelo kuqala ngo8 ekuseni ukuze ukwazi inkonzo yomubhabhadiso izoba yinde. Ngikusho lokho ngoba nikhona nibaningi, khona nizofunda. Ujwayele ukufunda abantu abazobhabhadiswa noma nilalele ku-WhatsApp naku-YouTube. So-ke izoba yinde kodwa ababhabhadiswayo bambalwa. Ney'nkonzo zonke zimbalwa ezizoba mfishane zizoba zinde. Lezi lapho kuzobe kukhulunyiswa mina, kuyobe ngakhulumi mina, kuyobe kukhulunyiswa mina ngoba sinesihloko esijule ngendlela emangalisayo. So lesihloko esijulile sifuna ukuchazisiswa ngoba singachazisiswanga zokuyele ngokungazwanga. Siyezwana bazalwane, angakasisho kodwa sijulile. Manje into bayijulileke ifuna uyichaze ukuze abantu bayizwe. Itheme yethu ithi kanjalo-ke lendodana yomuntu. Sesiphelile njalo. Kanjalo-ke lendodana yomuntu, so will the Son of Man. Sifushane nje sinjalo, sesiphelele. Yabona ukuthi sijulile ngoba sifuna ukuchaza kanjalo ini nendodana yomuntu. Kanjalo ini,
Ayike sizozwa-ke zonke lezi nsuku ngesonto kuseni ngokudinga inkosi ukuthi sihlukana la sibe sisi-understanda kangcono lesi sihloko. Kanjalo-ke nendodana yomuntu. Khona ufuna ukungitshela ukuthi kanjalo nendodana yomuntu uma kwenzeke njani? Khona ufuna ukungitshela? Akekho ngoba nazi. Oh, hayi kulungile. Ngicabanga ukuthi sengikushilo kusemqoka ama-house rules ajwayele ukusho uMam'Sibande-ke akakafiki. Ukusiyacela sicabanga sonke siyithole i-clean indawo asishiye i-clean. Uma ubona iphepha phansi licoshe ulifake emgqonyeni. Ngoba uma ungalicoshe okubonayo ucabanga ukuthi lilahlwe uwena. Ngiyayibona lona? Ubukazi ukuthi lilahlwe uwena, kanti nawe udlula nje, udlulelani-ke wena. Nezindlu zangasese sizidine zizinhle. Ngoba uma ngingena mina kuphuma wena, kanti kade ukhishwa yisisu. Kuzobe kuwena ngithi. Namhla kade ngewena, nawe ufice kudlolile. Khona uphumile wangambona. So sekuyakuphoqa ukuthi wena cleaner. Lungisa ngoba sesizocabanga ukuthi wena kanti nawe akusuwena. Ngiyayazi leyo ndaba ngake ngayixoxa kancane kudala angahlala olunye usebenza endlini nje ukuhlezi kuyona sihlelishe ibathroom netoilet. Ngenxa yokuba lo muntu engiyuyena ngangakholwa noma ngangingazwani nokumngcono. Angazi noma sengiyazwana manje indaba ngithi ngangingazwani. So uthola ukuthi uthi uyogeza thola ibhavu ngizolile linalo line omnyama. Mina ngikuwashe ngikline bese ngiyageza phinde ngikline owami uline omnyama. Ukuze ongenayo abone ukuthi liyaclean. Uthi afika i-toilet imaqhapha ngizolile. Oqhelekile ukuthi clean ngoba uma ngiphuma la ohlangana nami uzothi mina kanti awumini. Injalo nje leyo. So lento engimtshela yona nami ngidlulile kuyona kuyayazi. So kasidineni izindlu zethu-ke ungaze uklinelwe abanye sizidine zinjani ziclean. Angazi noma ukhona okunye usala. Ngicabanga kusemqoka yilokho okunye-ke ngizokuzwa ngendlela. Ngicabanga ukuthi-ke asingene enkonzweni siqale inkonzo yethu. Ngolunye uhlangothi bekuyindlela yokulinda abafike late. Kufanele babonge ukuthi nami ngibe late. Kodwa seloshaya u-5 nje 10 to 5. Nangabe ngiphakathi nezwi manje. Siyadinga isikhathi la ekhaya. Kwenzeka iphutha ngenxa yokuxakeka. Asiyezwini-ke lenkosi. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve.
uNkulunkulu oyisimangaliso. What a mighty God we serve. Inhlanhla leyo engandele emuntu. Baningi emhlabeni bayakholwa kodwa bakholwa uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Baningi abantu emhlabeni bayibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, banesimo kodwa amandla bayawaphika. Siyabonga Nkosi usinika ivangeli eliphilayo. Siyabonga Nkosi usinikeza lo msebenzi esiwuphethe esikubambele wona. Sisize Nkosi siwuphathe ngobungcwele. Sisize Nkosi singagodli inkemba yethu egazini. Funa usiqalekise. Namanje ke Nkosi iba kanye nathi ngomoya wakho ingcwele. Moya ongcwele khuluma uzambule. Sinikela kuwena lenkonzo nami ngihlale phansi ngilalele. Usebenzise lo mzimba ukuba sizwe lokho Nkosi usiphathele khona. Udumo ke lonke sinikeza wena. Kakhulu masisho isivumo sethu. Sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Inkosi ephakemeo. Matthew chapter 12 verse 40. Oka Matthew chapter 12 verse 40. Matthew chapter 12 verse 40. Uzoyithola khona ke indaba ethi kanjalo ke nendodana yomuntu. Kanjalo ke nendodana yomuntu. Ake sifundeke. Ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo ke nendodana yomuntu yakuba sebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Siyayizwa ke manje. Asiliphinde. Ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo ke nendodana yomuntu yakuba sebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Amazwi lawa akhulunywe inkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga ke kakhulu ngokwambula lemfihlakalo. Ngempela uJona waba sesiswini senhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu yini na? Ngempela waba njalo yini? Ngoba ngokujwayela kwethu, kahle ukujwayela kuyayona ingqondo. uJesu waba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu yini na? Ikho-ke ngithi Julie, uJesu waba sesihlabeni isidumbu sakhe izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu yini? Angithi sijwayele ukuthi sithi uJesu wafa ngoLwesihlanu, angithi? Uma wangcwatshwa ngoLwesihlanu ntambama
ubusuku obodwa kuzoseba umgqibelo. Wavuka lithi iBhayibheli, wavuka emva kwePhasika uxolo, emva kweSabatha ngifuna ukusho njalo. Wavuka emva kweSabatha. iSabatha yinini? Umgqibelo. So ke makuphela iSabatha uJesu wavuka. So kusho ukuthi uJesu ngokwethu wahlala ubusuku obodwa nosuku imini eyodwa wayeseyavuka. Manje yena ngomlomo wakhe uthi njengokuba uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo neNdodana yoMuntu izoba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Yileyo nkinga ayitheka-ke esibhekene nayo kuleli Phasika. Seniyayibona manje? So ungalahlekelwa nayodwa inkonzo. Uma kuyakulilahlekela, uzolahlekelwa iqiniso. uJesu nawo namanga. Pho kanti uJesu wangcwatshwa nini? Wangcwatshwa nini kanti? Asiqale silungise le nto. Kungani kuthiwa izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu? Izinsuku ezintathu kuyadizelelwa. Namhlanje makubala usuku sokuhlanganiswa imini nobusuku bakhona 24 hours. Ngaleso sikhathi usuku lalu 12 hours nobusuku bu-12 hours. Yingakho babekubala bekuhlukanisa. noJesu ezile ukudla kuthiwa wazile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40. Ngoba usuku kwaku-12 hours. Kusukela ngo-6 ekuseni kuya ku-6 ntambama usuku ngalesa sikhathi. Kusukela ngo-6 ntambama kuya ku-6 ekuseni ubusuku lobo. Ababuka-ke abahlakaniphile-ke basebekuhlanganisa bathi usuku imini nobusuku 24 hours. Asinandaba ukuthi sesithini thina namhlanje sithi 24 hours, kodwa iqiniso lithi uJesu wembelwa ngoLwesihlanu ntambama, wavuka ngoMgqibelo ntambama, wahlala imini eyodwa nobusuku obodwa ethuneni. Kodwa yena ngomlomo wakhe uthi njengokuba uJona wayesesiswini senhlanzi 3 days and 3 nights, naye uzohlala kanjalo. uJona wayeluphawu lweNkosi uJesu. Ngiyangizwa kodwa? Ngesiqinisekiseke uJona ukuthi wahlala leso sikhathi. Mawuvula ilizwi leNkosi 1 John chapter 17, uJona chapter 1 verse 17, ithi uJehova wamisela inhlanzi enkulu kuba imgwinye uJona. uJona wayesezibini zenhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. So kusho ukuthi uJona, there is no argument, wahlala ezibilini zenhlanzi ubusuku obuthathu nemini entathu. Manje nangoku uJesu esadlula uJona afike emhlabeni uzozifanisa noJona. Njengalokhu uJona wahlala esiswini senhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo neNdodana yoMuntu izohlala emathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Ngiphinde kubuze, kwakwenze njani uJesu azambule le mfihlakalo na? Ngoba imfihlakalo le yini ayenzekile? Wayekhathazwa ababhali nabaFarisi ngoba befuna ukubona izibonakaliso. Uma ubheka uverse 38, bakhathazekile ababhali nabaFarisi, bathi Nkosi, sifuna ukubona isibonakaliso esenziwe wena. Ngoba bayahlupha abantu beyibonakaliso. Ninemvimbo nje, ninebazi zekamoya ngenxa yokuthi ngifuna ibonakaliso. Abanye benu babuya koBushiri, abanye benu babuya koTB Joshua eNigeria, bafike bafela khona indlu iwa ngoba befunani isibonakaliso. Abanye benu
babuye kubafundisi abawisanayo, ngoba uma uwile kuthiwa kunamandla, ngoba nifuna ibonakaliso, angithi uswawawa uswadilivwa nje kuweni kwakho. Hayi mina ngiyabuza, wadilivwa yini? Nami ngaya kulo mfundisi, uNkulunkulu engibiza ngingalalelanga kahle, ngaya khona. Wafika wangikhulekela, angangawa. Wangiplanela ngelinye ilanga, kwabizwa abantu bebaningi kanti kumakwemina. Sakhulekelwa. Ngathi uma ngithi ngiyahlehla, kanti khona usebekunyawo emuva ngawa. Ngavuka fast ukukhombisa ukuthi angiwisiwe imimoya. Ngoba sifunani ibonakaliso. Ngifuna umfundisi owisa abantu. Kanti uma uwa wokwazi ukuthi uwiswa amadimoni, afika athola idimoni kuwena. Ingakho uwa nje. uJesu akakaze awise umuntu. Pho abafundisi bakuthathaphi ukuwisa abantu? Ngoba ithina sifunani ibonakaliso. Manje ngakwazi ukuletha ibonakaliso wenzani? Uyahamba yothwala zizame. Yazi ukuthi khona lento ethandwa abantu eRoma, esiyithandayo thina abantu. Niyakuthanda ukujovwa mangigula, nginamanga. Ubuye umuntu ethi, yazi udokotela uvela nginikisa amaphilisi, angijovi nokumjova. Sikholelwa phi emjovweni? Niyayibona lona? I-wrong. Boke sebakujove ngamanzi. Uphile wena ngoba uthi ujoviwe, kanti ingqondo akakujovanga ngamuntu ukufaka amanzi. Njengemunye umlungu wangixoxela lona. Bezingane babehlushwa uyise egula. Egula ubaba wabo, bayadlala phandle abamemeza, funa amaphilisi abo, funa umuthi wabo. Bathi sayibuka le klasihlupha nobaba lo. Bathatha amanzi, bawutheletha isipunini, baphuza baba nangu umuthi wabo. Baphuza amanzi wasila. Ngoba lenti kuphi isengqondweni. Yikho uJesu mayiphilisa umuntu ethi ukukholwa kwakho kukusindisile. Uzisindisa wena ngokukholwa kwakho. Awusindi wena ngoba ukholwa kwaphela. So sikholelwa ke kuphi thina emjovweni. Mase kusekukholweni sikholelwa kuphi emangalisweni. Sifuna imangaliso. Kanti imangaliso azingenisa umuntu ezulwini. Akho noyedwa ongena ngesimangaliso ezulwini. Singena ngani ezulwini? Ukuthi amagama ethu alotshiwe yini encwadini yokuphila. Uma lingalotshiwe igama lakhe encwadini yokuphila, uyokhola uzukhathala ngeke ungene ezulwini. Ngoba lilotshiwe igama lakhe encwadini yokuphila. Ngakho-ke uJesu wayekhathazwa ababhali nabaFarisi befuna ibonakaliso. Mina ngizonitshela khona ungabuxwayi ubula bezwe. Ngoba ubula bezwe ubambula izimfihlakalo zenkosi uJesu. Ubula bezwe. Babe iziwula befuna ibonakaliso. Wayesezobatshela ukuthi njengalokhu uJona waba sesiswini senhlanzi 3 days and 3 nights. Nami ngiyindodana yomuntu njengoba njalo. Wayeyokusho nini lokho? Ukuba bayifunanga ibonakaliso. Niyibona lona? NoNikodemu, umFarisi omkhulu, ngobula bakhe benza uJesu asifundisa ngokuzalwa kabusha. Uma ekhuluma lapho kuJohn chapter 3 verse 2 uthi Rabbi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu. Ngokuba akakho ngenza lezi zibonakaliso zenzayo uNkulunkulu engenaye. uJesu akawuphendula lo mbuzo. Ukuthi uma ungazalwa ngobusha ngeke ubone ubuso. Ubula bukaNikodemu benza uJesu akhulume ngokuzalwa kabusha. Naye uSathane uqobo ingakho ikhonzi zakhe ifuna ibonakaliso.
uMatthew chapter 4 uthi uSathane uma uyindodana kaNkulunkulu isho lamatshe agijika abe yisimo. So ingakho abantu befuna ibonakaliso bafuza uyise wabo uSathane. Yebo ukufuna ibonakaliso. Thokoziso ukuthi igama lakho lilotshiwe ezulwini. Manje ngalotshiwe udinga ukukhala kuNkulunkulu. Angazi ke noma usazoliloba yini ngoba amagama alotshwa umhlaba ungakasekela. Awalotshwa manje. Uthi ke uSathane Matthew chapter 4 verse 3 no verse 6 uma uyindodana kaNkulunkulu Sathane uzumbona uyisiphukuphuku kanjani. Ufuna uJesu azoziprove kuye ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Sebephelile abantu ofuneka aziprove kubo uJesu. Ungazoyiprove kuSathane umuntu olahle ongeka saphenduka. Banjalo ke namanje abazalwane babhizi bashumayeza abantu abaxabene noNkulunkulu abangeke besaphenduka. Ajika phendule wena ube ihlubuka ngoba ushumayeza umuntu orowo. Ileso sikhathi uJesu akhuluma lamagama wathi singathathi isinkwa sabantwana sisiphonse enjaneni. Ngoba khamba kufika umuntu la eba yinja umoya engabe sazifanele izinto zabantwana basezulwini. Usiyaqhubeka ke wena. Ngakhumbulizwe elilapha ya uJuda. Lasidonswa khona ngendlebe. Judah chapter 1 very good akana chapter verse 22 and 23 ikhuluma ngokuthatha isinkwa sabantwana usiphothe enjaneni. Uthi abanye abangabazayo nibahawukele nibasindise ngokubahlutha emlilweni kepha abanye nibahawukele ngokwesaba nizonde nengubo enindwe inyama yabo. Kukhona abantu kufanele ubahawukele ubasindise. Kodwa khona kufanele ubahawukele uzonde ngisho ingubo ake wayigqoka uyizonde. Ngoba uma wayithinta uwile uphumile ekholweni. So awuvele ushumayeze noma ubani. Shumayela ngenkambo yona ngiyithanda inkambo ishumayeza noma ubani. Kodwa hayi ngomlomo wakho ngoba khona la uzothi awuvula khona kanti uvule kuSathane uqobo lwakhe uguqule nje usubona ngendlela izinto azibona ngayo yena kanti ufuna uyosha nawe esiqokweni. So lithi ke kepha nina abathandeka ngifunda okunye manje abanye abangabazayo nibahawukele nibasindise ngokubahlutha emlilweni kepha abanye nibahawukele ngokwesaba nizonde nengubo enindwe inyama. Yayazi imfihlakalo esengutsheni. Angazi ukuthi indaba ngiyelapha kodwa kuyafika ukuthi ngiyakhona. Yekani uhamba nithenga ingubo emgwaqeni ezingamasekeli ngoba uthatha umoya walomuntu obeyigqoka leyo ngubo. Uzozithola usufa izinkanuko kade ungenazo kanti uthole ingubo kaNondindwa oseyigqoka emzimbeni wakho. Yekani lezi inwele eziqhunywayo ngoba uthatha umoya walomuntu obenalezi inwele uzowufaka kuwena. Ingakho abantu namhlanje bebehaviorisa konhlobo esingezona abantu abamnyama. Okwabelungu ukubona umuntu ehamba enqunu lapha ebhinji. Kodwa ngenxa lezi inwele zabelungu namandiya nobani nezifakayo senibehaviorisa okwabo manje. Yekani yaneliswa onakho. Yaneliswa onakho. Ukube ngiyazenzela ukuyohamba hlanganisa amasenti akho uyothenga ingubo esitolo kunokuthi uphiwe umuntu ongamazi ukuthi uphila impilo. Lungile masiphana singabazalwane. Kodwa uhambe uyothatha ingubo ongayazi. Hambe emasekeneni ngoba uthi awunamali. Unokuthi uyoshe esihogweni odonsa imoya ongayazi. Yekeni leyo nto bazalwane. Ingakho izwi lenkosi lithi zonda nengubo enindi inyama yalomuntu. Mhlawumbe lo muntu oyisangoma nje uzongena ubungoma. Mhlawumbe ehlushwa amanga ehlushwa ukuhleba
phatha lo mzalwane wakuhleba kwenze njani kanti wathenga ingubo emgwaqeni akayintshotshanga wayithenga nje engani uPaul babethatha indwangu emzimbeni wakhe bezibeke phezu kwabantu abantu basinde ngoba phezu kwempahla esiyigqokile iba yilento yona iphila ngawe ithatha lo moya kuwe qaphelanike izinto ezigqokayo kakhulu abantu besifazane bathanda ukugqokela bese bayintshotha abanye uthuma ingane yakho lahambe utshothe ingubo kulayini zinekiwe isiqale izulu sokuntshontsha number 2 suthole lo moya walo muntu awumazi ukuthi uphila mpilo zonda-ke nengubo enindi inyama yakhe sithi-ke uthi usathane ngoba efuna isibonakaliso uma uyindodana yomuntu izibonakaliso bafowethu azimenzi umuntu abe yindodana kaNkulunkulu. That is why uJesu engazange waguqula amatshe abe isinkwa. Wayengakwenza lokho kodwa akazange kwenza ngoba kwakukhuluma umuntu owrong. Ukwenza izimanga akukwenzi ube ngumfundisi ongcono kunabanye abefundisi. Ungaba ngcono kubantu hayi yanini usibani bantu ukhulekela usinde kodwa ezulwini asingene ngemangaliso singena ngokuthi igama lakho lilotshiwe encwadini yokuphila. Njalo kuLuka chapter 10 kwababuya abafundi abangama-70 ngokujabula bathi Nkosi namadimoni asithobela ngegama lakho betshela uJesu bathi uJesu ngabona uSathane ezulwini njengonyazi bekani ngimnikile igunya lokunyathela izinyoka nawofezela naphezu kwamandla onke esitha angisoze noniwa lutho. No, khona ingathokozi ngalokhu kokuthi omoya banithobele kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Lilotshiwe igama lakhe ezulwini la. Noma ubhizi uphethe irabha enkulu uyalicisha. Mawona uyalicisha igama lakhe. Ngoba kade lalotsha umhlaba ungakasekelwa. Izimanga nezibonakaliso azimngenisi umuntu ezulwini. Ezulwini singena ngokuthi amagama ethu alotshiwe na. Alotshwa nini amagama na? Mhlawumbe siyawudinga lo mbuzo wokuphendula. Alotshwa nini? Isambulo 13 verse 8 ithi izwi lenkosi bayakhuleka kuso isilo bonke abaphileyo emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekela umhlaba. uJesu wahlatshwa umhlaba ungekho wabethelwa esiphambanweni kwelikamoya umhlaba ungekho. Alotshwa ngaleso sikhathi kamagama ngaleso sikhathi uJesu elengesphambanweni kwelikamoya njengoba kunanethulo elithi uNkulunkulu wagqiba wakugqiba konke ngale kungakenzeki lutho. Iplan yakhe uma iplan into uNkulunkulu usuke yenzeka kwelikamoya. Igazi likaJesu sasindiswa ngaleso sikhathi umhlaba ungekho sasindiswa lotshwa amagama ethu sesizelweke manje sazalelwe esonweni. Igama lakho lilotshiwe okwakho woza kuJesu hlanzwe negazi lakhe ugcwalise kwenze kuqinisekiswe ukubizwa nokukhethwa kwakhe ezulwini. Uma yosunambithile ubumnandi bezwe elizayo wanambitha amandla kaMoya oNgcwele wawusuhlehlele emuva usuyaqala ukucisha igama lakho. Ngesikhathi ungakakholwa ungasilutho lalilotshiwe vele ngoba lalotshiwe umhlaba ungekho igama lakhe ezulwini. Kodwa mosuvulekile amehlo wazi ukuthi khona ukukholwa khona uJesu masuyaqala uyona usuyalicisha-ke igama lakho. Niyangizwa kodwa ngesilungu lithi all who dwell on the earth will worship him whose names have not been written in the book of life of the Lamb slain from the foundations of the earth, of the world.
amagama labo abazodla umbuso wezulu abhalwa mhla kuhlatshwa ibunzi umhlaba ungakabi bikho base beyabhala. Kuthiwa ke abakhileyo emhlabeni ibona abazokhuleka kulesi silo abamagama abangalotshwanga. Ngamanye amagama ngalesi sikhathi kuzobe sekunezakhamuzi makuthiwa abanjani abakhileyo emhlabeni izakhamuzi. Njengamanje sizakhamuzi sonke emhlabeni. Kuzofika isikhathi la kuzohlwithwa khona ibandla sihambe, abazosala ngaleso sikhathi bona bodwa bobe bezakhamuzi zomhlaba ngoba thina we will be gone by then. Selithi-ke lelizwi abakhileyo emhlabeni bayakhuleka kuso isilo onke ogama lakhe elingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu ehlatshiweyo selokwasekela umhlaba. Abakhileyo emhlabeni izakhamuzi zomhlaba zaleso sikhathi, hayi manje sonke sizakhamuzi emhlabeni ngokwenyama kodwa sizakhamuzi ezulwini kwelikamoya. Lithi-ke bayomangala xa bebona umphiko uKristu abakhileyo emhlabeni. Isanguro 17 lo verse 8 uthi isilo umphiko uKristu ngamagama owasibonayo sasikhona asisekho kepha sesizokwenyuka siphuma kwalasha bottom lesiphithi siye ebhujisweni. Nabakhileyo emhlabeni bayomangala laba bamagama abangalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekelwa izwe nxa bebona isilo ukuthi sasikhona kepha sisekho kanti sisezokuba khona. Yilesi sikhathi lesi silo esiyothathwa siphonswe kwalasha bottom lesiphithi iminyaka 1000 sivalelwe noSathane. Ngaleso sikhathi abazalwane Nkosi uJesu yokwehla ezulwini yehle izobusa emhlabeni iminyaka 1000. Igama ke lesilo liwuphawu lokuthi bonke abakhileyo ezweni abayozibeka lona esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. Isanguro 13 verse 16 abantu bayozibeka bona uphawu ngoba akekho umuntu oyoba nesikhathi sokubeka omunye uyozibeka yena uphawu. Ake ngibuze umbuzo olula nje, ubani owakufaka izinyo legolide? Wena ngithi ngihamba yokhomba kufaka udokotela, anginjani? So-ke nalapho abanama-tattoo, ubani wakubhala i-tattoo? Wena wasuka la ibhalwa khona wayobhala i-tattoo. Ufuna ukuyisusa manje ekwazi ukusuka. Nalolu phawu-ke lika-666 lozibhala wena. Uyokhetha ukuthi ubhala la isandleni sakwa-right noma ebunzini. Uma usunalelo phawu-ke verse 13 chapter 13 verse 17 ukuba ngabibikho ongathenga nokuba thengise uma engenalo lolu phawu. Igama lesilo noma isibalo segama laso sithola ku verse 18 uthi nakho ukuhlakanipha onengqondo makabali isibalo sesilo ngokuba siyisibalo somuntu. Uma umuntu walotshwa encwadini yokuphila siyisibalo somuntu. Uma uqedela-ke lokho lapha eBhayibhelini sisibalo somuntu u666 amakhulu ayisithupha anamashumi ayisithupha nesithupha 666 uyozibhala wena u666. Uma uzibheka izinto eziningi njengamanje emhlabeni sino666 akazi noma niyakwazi zigcwele u666. Nina-ke ngoba-ke nisizukulwane sanamhlanje sikwazi ukugugula, iya ku-Google ubuze ukuthi ucela zonke izinto ezino666 uzoyivezela izinto ezino666. Ucashile kwezinye ubonakali kodwa ukhona. Yingakho kufanele sithandaze siqinise
ngoba izinto eziningi zino-666 kodwa sezinye zazo siyazidla, ezinye zazo uyayigqoka ungazi. 666 uphawu lwesilo, funda ukuhlukanisa umoya, ngoba uma ungakwazi ukuhlukanisa umoya usenkingeni. Ngakho-ke umuntu owalotshwa encwadini yokuphila enza isono emva kokuba ekhanyisiwe, wanambitha isiphiwo sasezulwini, wenziwa umhlanganyeli kumoya ongcwele, wanambitha amandla ezweni zayo. Uma ehlehlela emuva, ehlehlela nyova, uNkulunkulu ngeke samthethelela. Ukuthethelelwa kuyaphela ngoba usuqalile wathatha irabha wacisha igama lakho. Ingakho amaHubo 34 verse 8 athi uJehova muhle. Uma usubonile wanambitha ukuthi uNkulunkulu muhle. See and taste that God is good. Uyatastwa kwelika moya uNkulunkulu. Uma usuwathastile amandla ezweni zayo, atastwa ngendlela eziningi. Uma uthandaza nje uNkulunkulu ekuphendula, you have tasted the powers asezulwini. Osuhlehlele emuva, awusekho umnikelo kusono. Ngoba ulwile namadimoni ngamandla asezulwini, wawathesta. Wabiza igama likaJesu, wamvuma, wathi uJesu Kristu uyinkosi, izinto zakuhambela kahle. Uma usuhlehlele emuva, leli gama liyoba inkinga kuwe. Asingahlehleli emuva abazalwane. Lo muntu-ke obonayo uyesulwa acishwe encwadini yeWundlu yokuphila. Siyakuthola lokho ku-Exodus 32. Mose wabuyela kuJehova wathi, hawu, laba bantu benzile isono esikhulu, bazenzela uNkulunkulu ngegolide. Nokho uma ubathethelela isono sabo, kepha uma ungabathethelela ake ungesule encwadini yakho oyilobileyo, kusho uMose. Uma ungabathetheleli laba bantu ngesule encwadini yakho oyilobileyo. Uyaphendula uJehova ku-verse 33 ka-Exodus 32. Uthi owonile kimi ngiyakumesula encwadini yokuphila. Owonile kimi ngiyakumesula. Uma uyilalela lento, asilitholi ivesi eBhayibhelini elithi kulotshwe igama lakhe encwadini yokuphila. Esilitholayo elithi alotshwa umhlaba ungakasekelwa. Esilitholayo elithi ayasulwa amagama. Ngakho-ke ungazilayi uzifake enkingeni ukuba igama lakho lesulwe kanti kade lalotshwa. Uphile esonweni, wenza isono lisono. Uthi uJehova owonile kimi ngiyakumesula encwadini yami. Ufunda amaHubo, iHubo likaDavide chapter 69 verse 28. Uthi uDavide mabesulwe encwadini yabaphilayo, bangalotshwa kanye nabalungileyo. Mabesulwe encwadini yabaphilayo. Uma ukholwa uyaphila. Uma ukholwa ukhonza uNkulunkulu balwa nabaphilayo. UJohn chapter 5 verse 24 lithi udlulile ekufeni wangena ekuphileni. So uthi uDavide la mabesulwe encwadini yabaphilayo. Uma usudla isono usukhanyiselekile, kuyiphutha ukuthi ube sencwadini yabaphilayo, yesulwa encwadini yabaphilayo ngoba usufile wena. Ngakho-ke ngidine ngithi abantu abangakholwa ubula babo buyasiza benza uJesu akhiphe imfihlakalo. Sizoyicacisa ngokuma kwenkosi kusasa, ngoba abaFarisi bathini umfundisi sithanda ukubona izibonakaliso. Yena wathi nesizukulwane esimbi elifuna izibonakaliso. Wathi kuyoma uJona, kuyoma amadoda aseNiniva ashonyazo uJona, anehlulele ngoba nifuna izibonakaliso. Ngoba uJona wafika eyisibonakaliso yena.
abazange abantu baseNiniva abantu bafuna isibonakaliso. Waphuma emqomeni, waphuma enhlanzini esiswini. Ngihlale ngisho ngithi inhlanzi yanuka. Asizwe ukuthi uJona wageza. Asizwe ukuthi uJona wahamba wawasha. Kodwa waphuma enhlanzini walezwi izwi kaJehova ngokwesibili. Lathi hamba uye eNiniva lapho bengithume khona uyodlulisa imessage yami engikunikeze yona. Lithi izwi lenkosi eNiniva lali indlela elikhulu ngayo lali uhambo lwey'nsuku ey'ntathu. Kusho ukuthini ukuthi uhambo lwey'nsuku ey'ntathu? Uma ngingaphazami angisakhumbuli kahle. Sengathi ukusuka la uya eStenga, which is mhlawumbe 120-130 kilometers, uhambo lwey'nsuku ey'ntathu. Ubukhulu bedolobha laseNiniva njengokusuka la losha eStenga. Wangena uJona kuthiwa wahamba uhambo losuku olulodwa, waqala washumayela wamemeza. Abafunanga isibonakaliso. Lithi izwi lenkosi amadoda aseNiniva yoma asehlulele. Ngoba thina siyisizukulwane esifuna ibonakaliso. Yebo ukufuna isibonakaliso. Khonza inkosi uJesu, khonza ngokungcwele. Ngakho-ke siyoqhubeka nodaba lwethu oluthi ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini senhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo indodana yomuntu yoba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Ngokuqhubeka kwey'nkonzo sizombuka uJona esesiswini senhlanzi iy'nsuku ey'ntathu ukuthi wayenzani, yini yamenza kwaphuma. Sibuka uJesu esemhlabeni izinsuku ezintathu emathunjini omhlaba, wayenzani, yini yamenza kwaphuma. Ngithe uJona uwuphawu lwenkosi uJesu. Yilonto ke sobe sibhekene nayo zonke lezi zinsuku sokuthi sithandaze. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga Nkosi ababhali nabaFarisi ngobula babo benza bakhuluma ejuleka kwakhe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi noNikodemu uqobo lwakhe umfundisi omkhulu wakwenza wakhuluma imfihlakalo yokuzalwa ngobusha. Namhlanje siyayazi ngaba siyazi ukuba kezanga wena. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Sicela nathi usibekezelele kubuleni bethu. Wambule imfihlakalo nangobethu ubula kuba sikhule sifinyelele kulazini iqiniso. Ngoba yakhe inhloso ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Siyabonga ke Nkosi kakhulu ngabo bonke abangenayo badinile endleleni, babusise Nkosi. Siyakhuleka sicela ukuthi ube nathi kuzo lezi zinsuku ey'ntathu noma eziwu-4. Sisize uNkulunkulu wethu senze silizwe izwi lakho siqonde. Singabe abazalwane abangenalwazi, singabe ngabazalwane abafela phakathi sinemibuzo ukuthi Nkosi ungasho kanjani ukuthi wahlala izinsuku ey'ntathu nobusuku obuthathu uma wandla ngoLwesihlanu ntambama. Namhlanje Nkosi uthe asilambule lelo qiniso, abantu balazi, bazi baqonde ngoba wena uJesu ophilayo. uJesu izolo namhla nengunaphakade. Sinikela ukuphila kwethu kuwe. Khulekela zonke indawo abazolala kuzo abantwana bakho. Qalekisa imimoya, amadimoni, amadevelo, shiphaza, amaphupha amabi. Fafaza igazi lakho kuzo zonke lezi indawo. Ngithi uSathane akanasabela. Bahlala abantwana bakho ngokuthula kuze kufike usuku lokuhamba kwabahamba ngesonto nabahamba ngomsombuluko. Ngenxa yobude bendawo sinikeza lonke udumo olufanele uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu mhlengi,